enkosini enguNkulunkulu wethu. Inkosi ayibukele isethule ezandleni zakho, ukuze tuswe duliswe igama lakho, nokuba sizakale thina nalonke ibandla lakhe. Amen. Nkosi sethula kuwe manje lomnikelo nomhlabiso, sishwelezela ngawo abantu bakho uMakhosini kanye noMbuso baba Mkhwanazi. Sicela ukuba ubabheke ngobuso buhle, uhlanze ngaleli khambi lasezulwini, ubangenise enkosini bakho ezulwini, bahlale khona njalo, baphiwe ukuthokoza. Sicela ngoKristo inkosi yethu. Amen. Inkosi mayibe nani.
yonke imisebenzi yakho iveza inhlakanipho nothando. Wamdala umuntu waba inswebu yakho, wambeka phezu komhlaba wonke, ukuze athi ekukhonza wena mdali abuse zonke izidalwa zakho. Kwathi nalapho esezonele ngokungakulaleli, kepha kawamshiya ehilwe ngamandla okufa. Wabapha bonke abantu amandla ukuba bakufune baze bakuthole. Kwaze kwaba kaningi wenza isihe sokuvumelana nabantu ukuba bona babe ngabantu bakho, wena ube uNkulunkulu wabo. Wabafundisa ngabaprofete ukuba bahlale belindele isethembiso sosindiso. Kanjalo ke Baba, wasithanda nathi kangangokuba kwathi lapho sekufike isikhathi sokuba udunyiswe, wasithumela umoya wakho ocwebileyo, wasithumela nendodana yakho eyodwa ukuba ize kusindisa ngamandla alo moya ocwebileyo. Yazalwa intombi eyingcwele uMaria, yaba umuntu njengathi kodwa ungabanga nasono. Yashumayela indaba ethokozisayo yokusindiswa kwabampofu, nenkululeko kwabayizigqila, nenjabulo kwabahluphekayo. Ngokwenza intando yakho yazinikela ekufeni, kwathi ngokuvuka ekufeni yakunqoba ukufa, yasibuyisela ukuphila, ukuze singabe saziphilela thina, kepha siphilele yona. Yasithumela umoya wakho Baba, oyisipho sayo sokuqala kwabakholwayo, ukuba lowo moya ufeze emhlabeni umsebenzi wayo ucwebisa ngokugcweleyo. Baba, wona lowo moya ocwebileyo mawucwebise lezi zethulo ukuba zibe umzimba negazi lenkosi yethu Jesu Kristo, njengoba sigubha ngobukhosi lemfihlakalo asishiyela yona, ibe isivumelwano esimi njalo. Wayebathanda, ebathanda abangabakhe lapha emhlabeni, kwathi sekufike isikhathi sokuba dunyiswe nguweyisi osezulwini, wabonakalisa ukujula kwalolu thando kwaze kwaba sekupheleni. Kwathi ekudleni kokugcina wathatha isinkwa, wakutusa, wabonga, wayesesihlephula izingcezu, wanika abafundi bakhe ethi, minani, thathani nonke nidle, lokhu ngumzimba wami oza kunikelelwa nina. Kwathi sebedlile ngokunjalo wathatha isitsha esinewayini, wakutusa, wabonga, wayesesinika abafundi bakhe ethi, minani, phuzani nonke kuso, yisitsha segazi lami, igazi lesivumelwano esisha esiyawukuma njalo. Leli gazi lizochitheka ngenxa yenu nabantu bonke ukuze kuthethelelwe izono. Yenzani lokhu nenzele ukungikhumbula. Sivuma imfihlakalo yokholo, asifela ngokugile, Baba, sesigubha inkonzo yokukhumbula ukusindiswa kwethu, sikhumbula ukufa kaKristu nokwehla kwakhe eya kwabaphansi, nokuvuka kwakhe nokwenyukela kwakhe ezulwini eyohlala kwesokunene sakho. Sithi silindele ukubuya kwakhe ngobukhosi, siyakwethulela umzimba negazi lakhe okungumhlatshelo othandekayo kuwe wokusindisa bonke abantu. Ake ubheke Nkosi lo mhlatshelo,
ibandla lakho elawuphiwa nguwe uqobo, thina sonke esizokwabelwa esinkweni sinye nasesitsheni sinye. Ake usihlanganise ngomoya ocwebileyo, size sithi singumzimba munye kaKristo, sikudumise singumhlatshelo ophilayo. Nkosi, sicelela bonke laba esibethula lo mhlatshelo, ikakhulu uPapa wethu uFrancis nomqondisi wedayosisi yakithi eShowe uCardinal Wilfred Napier, nababhishophi bonke kanye nabasezigabeni zonke zobupriste. Nkosi, ake bahlabe inhlanhla, ubabheke abakwethulela lo mhlatshelo, bonke abalapha kule nkonzo yemisa elingcwele esikhumbula kuyo umbuso kanye noMakhosini. Nkosi, bonke kanye nabo bonke abakufuna ngeqiniso. Sinxusela nalaba asebelele kuKristo, ikakhulu uMakhosini kanye nombuso Mkhwanazi, osubathatha lo mhlaba ababizela kuwe. Ngombhabhadiso wabahlanganisa nebandla, futhi wabahlanganisa nokufa kwendodana yakho, kanjalo-ke mabavuke kanye nayo. Sesicelela nina zihlobo, mabaphumule ngobuhle esangweni lesihoko, sindisa umphefumulo wabo Nkulu, baze baphumule ngobuhle. Baba unesawu, ake usisize nathi thina abantu bakho esahamba kulomhlaba ohlabayo, umhlaba wezinkinga nezilingo, ukuba nathi sifumaneke sinqobile mhla usuku lwethu lufika. Nathi size sifinyelele embusweni waphezulu, sibe noMaria unina kaNkulunkulu intombi engcwele, uJoseph ocwebileyo umyeni wakho obabazekayo, uFrancis ocwebileyo ummeli wethu kuleli bandla, nabapostoli nabacwebileyo, khona siyothi lapha embusweni wakho sesikhululiwe ezonweni nasekufeni, sidumise ubukhosi bakho sikanye nezidalwa zonke, ngoJesu inkosi yethu osipha ngaye konke okuhle. Ngaye uKristu sikanye naye, sikuye ebunyeni bomoya ocwebileyo, lonke udumo nokubongwa kungokwakho Baba Somandla kuze kube phakade. Amen. Sesikhuleka Baba wethu, siyasibonga, simcelela sikakhona sithi asithethelele izono zethu, sicele abathethelele uMakhosini nombuso izono zabo, nathi asithethelele, asisize nathi ukuba sithethelele labo abasonayo, ikakhulukazi labo esithola kukhulu bathethelela, singaze sifice ukufa singathethelele. Our Father who art in heaven,
us free from sin and protect us from all anxiety as we wait in joyful hope for the coming of our Savior Jesus Christ. For Jesu Kristo, wena wathi kubapostoli bakho, uxolo ngilushiya kinina, uxolo lwami ngininika lona. Sicela Nkosi ungabheki izono zethu nobukhulu bazo nomningi bazo namahlazo ethu nobunjalo bethu. Kepha Nkosi bheka ukholo lwebandla lakho. Vuma ukuliqinisa leli bandla ngokulipha uxolo, ubunye uthando nokuzwana. Wena uphila ubusa izikhathi ngezikhathi. Uxolo lweNkosi malube nani njalo. Ake sikhombisane inhliziyo ezinhle ezithanda uNkulunkulu nezithanda abazalwane.
nangu Jesu oyindlela neqiniso nokuphila, uyimvana kaNkulunkulu esusa izono zethu nezomhlaba. Sinenhlanhla thina sonke simenyiwe esidlweni sakhe, sithi Nkosi, kangifanele ukuba ungene ngaphansi kophahla lwami, yisho ngezwi nje kusinde umphefumulo wami.
I don't feel no waste time. Come too far from where I started from. Nobody told me the road would be easy. I don't believe He brought me this far to leave me. Yeah, yes, sure. I don't feel no waste time. Oh, I've come too far from where I started from. Nobody told me the road would be easy. I don't believe He brought me this far to leave me. Baba wami wayengashaya kanje ubaba. I don't feel no waste time. Lord, I come too far from where I started. No, nobody told me that road would be easy. I don't believe He brought me this far to leave me. Lipinde futhi ikhehla lamba, lithi ikhehla lami. I don't feel no waste time. Lord, I come too far from where I started. No, nobody told me that the road would be easy, and I don't believe He brought me. A session song. I don't believe. Session open. He brought me. Agnesa me. That's all. He brought me. I don't believe. Session you can do. I don't believe. He brought me. I don't believe. He'll never bring you this far and then leaves you away. He loves you, He needs you all the time. Just enjoy life. There'll be there. He guides us through every disease, AIDS, Corona, everything on this world. But Jesus is still there. He never leave us or forsake us. About again. He brought me. I don't believe. He brought me. I don't believe. I don't believe. He brought me this far to leave me. Lord, oh Lord, I'll never believe He loves us. He never forsakes us. He'll never leave us. He's there all the time. He loves you. He loves you. He loves you, my dear sister. Oh, promise believe me. Lord, I never believe. Oh, truly
Lord, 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 Lord. Amen. Mina ngingukuvuka nokuphila kusho inkosi. Lo kholwa kimi uyakuphila, uyakuba nokuphila kwaphakade. Akayi ukujeziswa, usephumile ekufeni wadlulela ekuphileni. Asikhuleke. Nkosi, sesilizwile izwi lakho, sesidlile nokudla okuyimfihlakalo yaphakade. Siyacela ke ukuba uhlanze abazalwane bethu uMakhosini noMbuso Mkhwanazi. Ubahlanze onke amacala abo. Ubenze bafanele ukuthola isipho sokuvuka bangene ekuphileni kwaphakade ezulwini. Sicela ngoKristo inkosi yethu. Hlale phansi kancane. Makadunyiswe Jesu Kristo. Sibonge bakwethu ukuphumelela kwenu kuza kule nkonzo yokukhumbula abazalwane bethu abangasekho ngokumenywa umndeni wakwaMkhwanazi, umndeni wakwaZondi, kunisuke kude naseduzane. Kuyakhombisa ukuthi nani bathanda labantu nibazile ngobukhona bakho la. Kuyakhombisa ukuthi nabazi. Kuyoba njena ke nakuwe uma sikukhumbula bayosuka kaneseduzane. Uma ubathintile abantu sahamba emhlabeni wathinta impilo zabo, wathinta inhliziyo zabo, abasoze bakhohlwa. Uyohlala njalo ungasithele emehlweni abo, kodwa uyohlala njalo useyinhliziyweni nasengqondweni zakho, bese bekwenzela izinto ezifana nalezi. Siyabonga kakhulu. Ngibona nobuso mningi ngibujwayelela ngibani ngibazele esikhawini. uMiss B wayesiphethe lapha sisebenza komncwabi. Ngangakayi nofundela ukufundisa. Ngase ngiseseminari. Wayelapha ema-office lapha phezulu. Nangi nomama umncwabi. Ma siyilokho esikhona ngani nobaba uphethe umncwabi. Wayesikhonze kabi thina esifundela ukufundisa nje. Kwakusetshenzwa kwadi. Wayithi mayibona sesijuluke sesinjani usiyokwenza any excuse ukuthi asibize. Besifakile uMiss B lapha. Asibize ade asize lapha eoffice. Uyazi mase sisoda ukuthi ukuphumula kancane sinothulani magwaza. Ufata lo ophesheya. So sikhuliswe ibona siyilokho esikhona nje ngabo nabo Miss B usiso mdala. Siyabonga ukuthi nikwazi ukuphumelela. Mina ave kumnandi ugcina inkonzo yabantu baziya. Ubaba Makhosini ngimazi kahle kobhuti omdala. Nendodana yabo uMbuso bazi kahle. So kuhle kabi ukwenza inkonzo yomuntu yabantu obaziya. Nawe enkonzweni yakho hamba ubonakale. Bangakhuluma abantu into engekho. Ngoba abantu babengasewe lokhu bembandanye beshonisana nale. Siyabonga kakhulu. Lo culayo indodana yami uRay Zondi. Ngoba umbone ecula nje watrainwa yimina, wafundiswa yimina. Buka yena. Indodana yami suka kude kwaGqikazi ngiwufata 1989 wayefundela ukuthisha lapha kwaGqikazi. Sabambana silokwasukela lapho. Sigcinane nje ngithe insukwini ezithile ngithi ngizogubha 60 years. Kwase kufika iCovid ngabe ngisawugubha 60 years. Wathi nje fata ngiyobe ngikhona ngizo entertainer kwi-60th birthday yami. This year is 62. Ngiyacabanga ukuthi next year ke sengoyihlela kahle ngiyenze Ray yobukhona. uNkulunkulu asigcine nje ndodana. Siyabonga nokusikhonza. Yazi umculo uthi St Augustine, the one who sings praise twice. Ocula uthandaza kabili. Ukusifaka nje emoyeni kaNkulunkulu nethalente lakho abaningi balisebenzela ukwenza imali bashonela nale. Ngiyazi Ray uyaculela uNkulunkulu uya-entertainer kodwa ngimazi khona esele kwaGqikazi 1989 90 sinayele. Siyabonga kakhulu ndodana
uNkulunkulu nje akugcine kuthi noma la ubizwa khona abantu bakaNkulunkulu bekubiza ukuba uzoba vusa umoya nokuthi uzobajabulisa wenze njalo bakwazi ukumdumisa uNkulunkulu basondele kuNkulunkulu. Miss B, siyabonga nanokuthi ubakhumbule umyeni wakho nondodana nomndeni wakho. Lokhu kuhle kuyancomeka futhi uNkulunkulu njoba ngishilo bentshumayelweni. Ngibonge nomama benhliziyo abahlalile bandla bebenenkonzo yabo ngo8 bathi hayi ngitheni ngithe ikholo lijabulela ukuthi kuyathandazwa kuhlangena amakholo bathe nje lapha hayi ke noma sesiyenzile inkonzo yethu ngoba kusazoba neinkonzo sizoba khona kuhle ukukholwa kunje kuhlangana nokuthi sote la kothandazwa nje la kubizwa igama lenkosi ngiyakhona hayi emaphathini nasemabheshini athi umuntu hayi ngobe ngikhona kodwa nje ukuthi la kubizwa khona igama. Siyabonga bomama ukuthi nibekezele nihlale nathi kule nkonzo ngethemba ukuthi nomndeni ujabulile mayebona nivathe kanje nikhona. Siyabonga kakhulu. Masukume sithole isibusiso. Inkosi mayibe nani. Banganhlahlamelisa nibusise uNkulunkulu osomandla uyise nendodana nomoya ocwebileyo. Inkonzo yemise lingcwele isiphelile. Masihambe ngobuhle siqhubeke nokuthanda uNkulunkulu sithanda umakhelwane sisebenzele nebandla. When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. And in the hour of darkness, speaking words of wisdom, speaking words of wisdom, let it be. Let it be. Let it be. Let it be, let it be. Whisper words of wisdom, let it be. And when the broken-hearted people live in the word of peace, there will be an answer, let it be. For although they may be parted, there's still a chance that they will see. Speaking words of wisdom, let it be. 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 There will be an answer. Let it be. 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 Whisper words of wisdom, let it be. Let it be, let it be, let it be. Whisper words of wisdom, let it be, let it be. Well, maybe howdy, there's still a light that shines on me. Shine until tomorrow, let it be. Awake of the sun I'm using. Mother Mary comes to me, whisper words of wisdom, let it be.
let it be, let it be,